Kore ke batla fela ho botsa ngifuna nje ukwazi namhlanje Ipipi Alikhuli Namanje ni today Ipipi Alikhuli namhlanje 2024 namanje Ipipi lakho singaka ka selemusi sa 2024. No, like I just want to know ke batla fela ho tseba ka 2024 Ipipi lakho namanje lisasengaka 2024. Mina I'm an African prophet, ngikhuluma into the way it is, angijikijiki. Uma ikhulunywa abelungu ukuthi ipenis yakho inqane, your penis is so small, your penis it's what it has please, it's something of which is right. But uma umuntu wesintu efana nami, when I'm talking about penis, I'm wrong. Ngiyakubuza ipipi lakho namanje lisasenqane. Go. Bakwethu, you know ukhuluma iqiniso, amadoda wonke anamapipi amanqane la eSouth Africa ukuthanda. No, like really, we seriously need to talk about this. Wonke amadoda bonke banaka ufela badipipi zenyani mo South Africa ukuthanda. No, ukuthanda. You can never wena uclaim ukuthi ipipi lakho linqane then uzwe ubuhlungu because of ipipi. Uhluleke ukuthi uhlangane nomuntu esifazana umjabulise, ushiwa abafazi, ujika abafazi bakho balalwe ngisho nabangani bakho, bajika abafazi bakho balalwe ngisho nama Ben 10, uloku ukhona. Mosadi wa le Ben 10 le moje le morobale unsoli teng. Then leyo nto leyo kube kwingathi it's something of which right emehlweni akho. Mina ngudokotela, I'm a doctor. I have PhD in African medicine, so I can never hide ukuthi ngudokotela wesintu. And ipipi, it's one of the things of which ngisebenza ngayo. Yenye ama department amukwelapha abantu. Nakuyalapha abantu. Pipi yawo. Ipipi lakho, it's something kumele ukuthi kube number 1 priority kuwena. Ipipi lakho must be your serious number 1 priority. Ngoba uma wena umuntu ungaqabangeli ipipi lakho uyadlala. Your African pipe. Your African pipe is an asset to you. Ngoba iyona unqamula amazwe ngayo. Emazweni baba, emazweni unqamlezweni, emazweni unqamlezweni, emazweni unqamlezweni, awu unqamlezweni, emazweni unqamlezweni. Iyona unqamula amazwe ngayo. As an African man, ipipi lakho it's something to nqamula amazwe ngayo. Uma wena ungalinakekeli, ipipi lakho ungalinakekeli, it's a problem. Inkinga. It's a problem. Uma unganakekeli induku yakho inkinga. You can never just sleep. You can never just stay relaxed. Why ipipi lakho lingasebenzi? Why induku yakho ingasebenzi? Inqani uminqani yafinyela, everyday iyafinyela, everyday yatsutsubana, uyishebile. Ushebile kwayi.
intse itutsubana kwai we shebile kwai ya tutsubana hey we shebile banna ha o yetse letho. I'm telling you about a simple herb. Nginemithi eyahlukene ewu3 yemithi. Nginomuthi wenduku original. Umuthi wenduku original. Umuthi wenduku original. Ubiza imali engange 2.5. Umuthi wenduku original 2.5. Ngibe nomuthi wenduku triple power. Ubiza imali engange 3.5. Ngibe Nigerian buffalo ibiza imali engange 4.5. Kimi ya dipipi, ya dipipi fela. Imithi nje amapipi kele, elapha nje amapipi. Now sikabantina. Ngikhuluma nabo baba abangena inkonzo nami. Ngikhuluma nabo bhuti abangena inkonzo nami. Of which bashadile and they are sexually active. Labo bantu bonke. Ngikhuluma nabo baba aba out there of which bathanda ukuthi bahlangana nomkhuluti ngoba ubukude bakude bakahlangana nami. But ngomoya bahlala nami, bahlala benami. Ngikhuluma nabo bhuti of which are out there ba ma followers wami. Banenkinga yama pipe wabo, amapipi wabo, induku zabo. Ke batla unkutlwe ke reng wena. Ke bua le lona molenteng. Now skabantina nna. Now skabantina. Na minunga nyanyisi. Lungisa ipipi lakho. Lungisa ipipi lakho because of ila uNkulunkulu wabeka impilo yomuntu khona. No, that's something of which kumele sikhulume. Le Bible yabua. Le Bible yacho. Le Bible yabua. Bible ire haibua. Ire monna ya hlokang kwai o tshila fetse. Monna ya hlokang kwai o tshila fetse. O tshila fetse ibile ke monna a khesitsweng. Indoda edinga ipipi, indoda kuthiwa yini eqalekisiwe. Yindoda engahlambulukanga. Ukasibe monna o hloka kwai. Ha o monna. Ha o hloka kwai, ha o monna. Ha o monna. Imisipha yendoda uma iqala ukukhula. Imisipha yendoda iyafinyela ngaphakathi. That's why you'll get that ipipi lakho belingaka but now libiyele emuva. Uma leli pipi libiyele emuva, thina sikunikeza iboost. Ezokwazi ukuboosta your African pipe. Ezokwazi ukuboosta induku yakho. Uyabona le mithi le yamapipi, it is so good. And I want to tell you something eqiniso. Akuna muthi wopipi omilayo kuthiwa ikuphi? What do you call this place? Northwest. Akuna muthi wepipi omilayo eCape Town. Akuna muthi wepipi omilayo Eastern Cape. Akuna muthi wepipi omilayo KwaZulu Natal. Akuna mithi wepipi omilayo eNorthern Cape. Kule masters eKimberley awuwo. Akuna muthi omilayo wepipi eGold. Imithi yamapipi imila eMpumalanga, imila eLimpopo, imila kuthiwa kuZimbabwe, Mozambique. And I want to tell you something. Uma kungathiwa umkhuloti ubeka amadoda la. All these North African guys bakwethu uma ngathi vula kulo buruko kuloveza kulo mapipi wakho kuphuma inkanyamba yamanzi. Kuphuma ibuffalo. Kuphuma imamba. You will see a mamba. You will see a mamba. It is so slim for the North African guys. Whenever umabekama mungaboni pipi lakhe lingaka, he's not from North Africa. He's from somewhere else. I'm telling you, it's either the papa was from South Africa, somewhere being a Tswana person, or maybe being a Zulu person, or a papa being a rebel, or a papa being a Xhosa.
When we talk about the vendor people, Che! Uzyomboro. If you can say, Kumula, Gloma Brugo Wako, Gulukipa Gloma Anda, you will see a very nice thing. If you are talking to a Shangani person, it's Onga. If you can say, Kumula Gloma Brugo Wako, then show me the pipi, you will see a very nice thing. The African pipe. The African pipe that heals the wounded wounds of Abantu Besfazane. Oh my God. You don't understand. You know when we talk about Ipipi, it's a serious muti. A healer abafazi. Iyalungisa. You know an African pipe brings joy. Emzini. You can have money or what, but if there is no good African pipe within the yard, you will see. Manje, I'm talking to you rightly from 131 in Master Street, Johannesburg, CBD. Ngikhuluma nabo baba abanamapipi amancane. Ngibua le bontate ba sena dikwai tse ntle. Ngibua le bontate ba dikwai tse tsutsubaneng. Ngibua le bontate ba dikwai tse nyane. Ngibua le bontate ba dikwai tsa bona di ba phoqileng ka baka la ho roba le basadi ba ngata-ngata. Kwa ya qetela se o qakile ha isa sebetsa. Miriana ya dikwai ya qala fela from 2.5, 3.5, 4.5. Ngikhuluma nabo baba abanamapipi amancane. Ngikhuluma namadoda abanamapipi amancane ashwabene angasebenzi. Amapipi afinyele ngaphakathi. Afinyiliswa ukuthi ulale nabantu abaningi phezulu impilo yakho. Bonke abantu abanjalo. Imithi yamapipi iqala from 2.5, 3.5, 4.5. Ngiyakuthumela la ukhona umuthi wepipi usebenzise yonke into ikwazi ilunge. Angazi ngizwa kahle na. Kiwele banna ay mara spediswa ngasibi because amaPEDI banamapipi. It's few of them. Ngasibi sipeti. Mara linkwile bakwethu Inyanga yoMPEDI mkhoti from 131 Master Street, Johannesburg, CBD. Ngilimele bobaba bangena amapipi ngizolungisa amapipi wenu. Siyabonga ndrauwe thokoza.